Qoqo. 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 Bathatha khona ukuthi. Lokhu uzukole bekusiqeda. Isaphumile ngazi. Hayi. Alright, usungitshela ukuthi ngifikile la. Ngizuye malume umjiyana. So, Sho, mfethu indaba. Asilwa. Mfethu, kumele uthole iplan mfethu ukuthi mfethu uyidelete leya video. Ngoba mfethu umkhulu yafika kuyena mfethu uzongibeka la unyawo la uzongixivisa, uzongivithiza mfethu umkhulu. Ngiyamazi. Delete mfethu. Ufike uthathe ifoni mfethu delete yabo mina. Mina ngiyahamba la ntombi. Mina ngiyahamba mfana. Mfethu ngiyahamba mfethu. Umkhulu mfethu uzongibeka la mfethu. Hayi mfethu ngiyahamba mfethu. Hayi. Ufuna ukufela la noma ufuna ukufela le? Ufuna ukufela kuphi? Ufuna ukufela la noma ufuna ukufela le? Noma ufuna ukufela le? Noma ufuna ukufela le? Noma ufuna ukufela la? Noma ufuna ukufela la? Noma ufuna ukufela le? Noma ufuna ukufela la? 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 Oh. Ay, Amtshitha ngibona nginobuso obumnandi kanjani. Ngiyasmayila. Yini otetezelana ngaka nje? Mtshitha nginosuku olumnandi sokungcolisa. Yini? Batatazile. Mfethu, ishubile mfethu. Le video le sasilwa la kulona uma wakhe Nanilwa. mfethu. Sasilwa mfethu leya video leya mama wetshengisa umkhulu uzongixivisa. Yabo nje mfethu le scheme leso. Khuluma uthanda. Eshaye. Mfethu scheme leso ngifaka kule wena. Yabo manje mfethu sangifaka eweni, sangifaka nje mfethu eweni ngempela yezwa. Bye bye. Welinja. Welinja. Yep. Manje nami ngiphethe lokhu ukuthi umkhulu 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 indaba. Mfethu ijampile la mfethu yezwa. Mfethu. Ngizokhuluma yini mfethu usuku luyahamba. Mfethu. Makwanele mfethu. Kwenzakaleni kwanele. Mfethu, ijampile nje. Uma kwanele mfethu usendele mfethu ubaba kwanele leya video leya mfethu ijampile khathi mfethu kwenzeka ifilimu mfethu la esitradini mfethu. Usendelile wayiposta mfethu nasenkundleni zokuxhumana mfethu. Iposta mfethu. Sebhusha yebo bami. Sebhusha sathatha mfethu. Umkhulu wakho ibonye le video lo. Ya, nami mfethu ngiphelazela kuyo. Mina ngishaya ngoba bese umkhulu ushaya sonke mfethu. Uze mfethu umkhulu uzombeka la. Mfethu unyawo mfethu uzongixhibisa mfethu umkhulu mfethu. Umkhulu uzoyenza noma ungayini mfethu umkhulu mfethu. Umkhulu ngangenza noma ungayini nawe mfethu. Kahlale sobabili kakhulukazi mina-ke. Wena ke umkhulu wakho yena shona ngempela. Akafanga ngani umkhulu wakho mfethu indaba vele ngashonanga. Umkhulu akashonanga izwi. Hlala lapho lokho umkhulu akashonanga. Eh? Hawu shaya mina nje mfana wami. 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 Ngani yakho mfana ukuthi nje isikora akusho ukuthi ungibhame mina mfana. Mina ngiphethe ngaleso. Yeso. Okay mfethu. Yakuzwa-ke lokho. Wakuthi uphethe mfethu. Ngabe ayisolva le nkinga le. Wakuthi uphethe ngabe ayisolva le nkinga le. Ngabe le video mfethu siyadelete, ngabe le video mfethu ayikho mfethu enkundleni zokuxhumana mfethu. Usutatazile ndoda indaba manje. Angithi ngizoseva kanje mina. Angithi nina nje. Asikale ngicabanga. Angithi nina nje. Angithi nina nje langifaka la kuleli weni leli. Angithi nina nje. Nina ngifake eweni nje. Yasho ukuthi ungangikhulumi mina. Ngikhuluma yena. Into ozoyikhuluma, into ozoyikhuluma. Angithi uthi uphethe, ivaleke le nto kimi. Ivale. Ivale. Hawu. Sengicela u-anti lona ukuthi angaphinde ngithi umkhulu wakhe ama-amaphikisa. Manje kuhlangana futhi nalokho yabona lokho futhi akubala mfethu. Angithi yabo futhi nalokho. Shaba mfana wami. Shaba mfana wami. Kuhlangana lokho kade ngibuza ukuthi kuhlangana nje lokho. Hayi ngishayeke uma ufuna ungishaya angithi ufuna ungibulala nje. Mfethu yini ma? Yini ma? Yini ma? Yini ma? Xazulule le nkinga ukuthi akwazi ukubulalana. Xazulule yena le nkinga. Alihle le kepisi lakho mfethu. Labafana laba. Sekutholinda ma. Bafana abancane laba ngijwayele laba. Bafana laba. Ngithweni uyavalela manje. Hayi bo mfethu, yazi ngihlangane nomunye umji. Mfethu, wami umjita lona lona mfethu. Lo omunye Omunye nje umngane mfethu lo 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 isigoro nje mfethu lo isigoro. Yabo loyo mfethu. Ngihlangane nafethu egijima mfethu. Yabo mfethu. Bona makabantu maka akwande lo kwanele kona lo. Yabo. Ubaba uvideo mfethu betha abantubula betha ngingekho mina. Ah mfethu usangishaya nangokhori mfethu ngokushaya ngomunye umuthi ne-back video. Ah, mfethu angenayo mfethu airtime. Wena uhlala ungena airtime vele. Kodwa ayi sawanqoba lawa bafana silwelile manje sengijikelile. Sisofuna ukuphatha yena. Indawo yami mina bafana. Vele vele ubonakala ngalokho ngibona ukuthi uyabhayiza. Ubhayiza nje lokhu okwenzayo. Ubhayizelani. Uhlalela insangu ubuka namehlo abovu. Yikho uzophathwa. Kodwa bayayazi future yakho. Ungahlaleli insangu. Ungeke nje ungeke. Yazi nafethu umuntu engimsolayo uyedwa vola. Since uMagubane wahamba waye kubo emakhaya wanyamalala iqeda ukuya noSakhile. NoSakhile naye wanyamalala. Futhi nento leyo mina ngikho umuntu engimsola ngaphandle kaMagubane. Magubane usondelene nale nkinga esibhekene nayo. Uyena vo. Oh bangasweni uMagubane futhi uSakhile. Noma baplenile lento ukuthi sidose solution. Magubane naye mfana wami nasi. Ngizomunca nje ushukela mfana wami. Ushukela egazini. Thola nje mfana he. Sodibana mfana wami. Sajima jima. Ungamjimela ngiyomqoba. Kuyafana ngiyomqoba noma ngamjimela ngiyenzani. Ngiyeke. Noma ngamfanele umuthi. Obvious. Mfethu angizange ningitshele kanjena abamgxoba uma kubona ixubo uSakhile. Ngeke phela mina bethu ngisho umuntu ogxoba into emfishane kanje into ethambe kanje uSakhile. Mase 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 ngithi ushaya noma ngathi umude kanjani mina ngeke ngizwe kanjani. Hayi qhubeka kujime kusayo uzonginqoba. Hayi Uthi ngihambe sengidle. Iplani lami. Oh, iplani lami uthi ipar no. Engibe yipar. No. Isigebengu. Ya. Isigebengu ngize ngenzele. Bangenzela nemali. Hayi, ngobe ngisigebengu. Qala khona. Namhlanje ntambama singihambe ngiyogeza. Hhayi-ke siwuvala kanjalo umdlalo wethu ongumchungechunge. Siyathemba ukuthi niwuthokozelile. Ngiyazi abaningi sebeyazibuza manje ukuthi isazoqhubekela yini le phathi lena ethi uyoqala khona ubugebengu. Cha, ngeke ikwazi ukuvela manje. Cela ulindele enye i-episode ezoqhamuka, esinye isiqephu esizoqhamuka ngoba besisabhizi ngamazincozincozi neziqephu ebesiqopha ezincanyana ezizophuma maduze la kwi-M_X_M Film Comedy. Okwamanje thokozelana ngama-behind the scenes amancane. Qoqo. Welinja. Welinja. Yebo. Ngikhoze nje ma ngize esibhanyana. Mfethu. Ujampile ndoda yezwa. Umaka mfethu, umaka akwandi mfethu. Yezwa. Uthumele ubaba akwanti leya video leya. Futhi uthi washona umkhulu wakho lawa ususemdala mfethu. Sephethwe i-BP. Masidlala phi ukuthi umkhulu udla amaphilisi. Hhayi-ke asihlanganeni kwenye i-episode. I'm sure uthokozile wahleka. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike. Angithi ngiyozama impela Thekwini, ngiyozama impela Thekwini. Angithwasa ugodo woshunqa intuthu, woshunqa intuthu. Angithwasa ugodo woshunqa intuthu. Ngathola kanzima mina we.